Hayi, awujwayelanga ukusebenzisa lawa madam. Ya, bengithi nje hhayi asishintshe lineni. Sifake i-Egyptian cotton. Sibalikhulu uyayithanda. Ngiyayithanda imuntu yakho yanamhlanje yeso. Yeah. Mhlawumbe ngijatshuliswa ukuthi ulale la izolo. Angithi bekufanele ayolala ngale. Kodwa kugcine ngapha. Okay. Yabona ke madam, masikhuluma ngophawu lokuthi uSibalikhulu uyakuthanda. Yilo lolo, alukho olunye. Hayi khona sesidlule ey'ntweni ey'ningi. Ya. Abantu uthando lwenu alinyakaziseki. Yazi le ngikhumbuza isihlahla se-oak. Kuthi noma nginomoya ezinye izihlahla nyakaziseka kodwa sona siyama. Sikhombisa amandla avela phezulu. Sekuyalunga. Usho nje? Mina ngiyawazi amadoda afana noSibalikhulu. Kuthi noma khona iy'thiyo endleleni yawo. Kodwa nje uhlezi wakho. Ngicela ungifakele ne-spray please.